Ayaveva imphakathi yakhele indawo la kudlula khona amanzi adedelwe edamini laseJozini. Nginibingelele ngiphinde ngamukele kuyo i-channel yami ehamba phambili inkeze lami igama umfeze kuntuthuku akakhumalo bathi lasibona amakomenti. Mawukuthi usemusha la ekhaya sicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu, amalungu omphakathi ezigodini ezahlukene zokwamhlaba alingana senkingeni amanzi amoshe emasimini kubala kuwo ikwashukela isemboza ewelcome ezamazama kanjalo kolulwane kanjalo nakozikhemelela laphana lengxenye eyasemamfenya laphana amanzi asuke emfuleni ophongoli lawa adedelwe eJozini dam konke ube kuba kulimile laphana ukuhambile kubala kuwo umoba umbila nokunye amaveji otamatisi abakudalela laphana ngenhloso yokuziphilisa. Bafuna ukunxephezelelwa laphana kodwa kabanikiwe ithuba lapha babuthana esigangeni izolo laphana bazoba bazi isihluku ebenziwa kwasona. Baphila ngokulima khona emasimini bese badayisa kabasebenza indawo namanje kawamile lamanzi alokho efike njalo esezosondela emakhaya kubo manje nabo basola ukuthi sebazomuka. Nganza kwethu kunjalo nje kunjalo bafethu yazi mangabe ukhona lana kwamhlaba lengana bazibonela laphana eJozini mangabe udlula impela uyabona amanzi alokho ededele njalo ngisekunesikhathi ephuma futhi namanje alikabi khona ithemba lokuthi angase avalwe lamanzi. Nabo futhi bathi abanayo into abangayenza ngoba kubalekela umonakalo ongase wenzeke eJozini ke kushube kakhulu wey'nganza kwethu kushube kakhulu wey'nganza kwethu. Nathi nje sikhona lapha siyazibonela impela amanzi asakhaphekele yonke indawo laphana emasimini. Imbila yabantu laphana iy'tshalo izinto nje iy'tshalo abantu laphana sezivele zahamba nawo amanzi basenalo nethemba laphana ukuthi kukhona okusazolunga yini noma ngabe kuthiwa lamanzi aseyavala vele umonakalo usevele wenzekile. Kushube kakhulu nganza kwethu ekwazisa abantu abaningi baziphilisa ngakho ukulima ke kunzima nanokuthi imali ekhishwe laphana imali enkulu kakhulu imali eshisiwe mangabe mhlambe sokunxeshezelwa laphana kuba khona isamba esiphumayo othola ukuthi asifiki kule mali mhlambe othenga ngayo izinto zokulima. Kodwa nje kushubile kakhulu ngaza kwethu siyethemba ukuthi mhlambe khona okuzosala kuyo le nhlekelele. Ngaza kwethu bekulona udaba enginika lo namhlanje kwezinke ezingikhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.